Sawubona. Ahoy! Hey, do you know where we can find a mechanic? Huh. For bicycles? Nothing here. Sure, none at all. Maybe Greytown. 50 kilometers that way. Is that the... Yeah. Yeah? Can I? You hit a rock on the way in. It's a little bit bent. We weren't even going that fast. Ooh. It's too much. Where's your indwangu? Yeah. Yabo, in this area, the ground here, it's very soft, but then it's rocky. So you must be careful. Not where, but how you ride. Because Yabo Lois told the strong man, you must be careful with the amabrega, you see, because they are very tight. They jam the tire, but you want to slow down the tire. Yabo? Where did you train? I didn't. I listened. I'm Giannis. Milan, Hold on. We're on our way to Underberg for a race. Have you ever heard of the Sani Epic? the Sunny Epic. It's a rough cross-country race through the mountains. Our team here is doing the qualifications on Saturday. What would you say if we offered you to join us? I mean, our team here is very experienced, got award-winning races, but I mean, you could start off as a mechanic, you work your way, and you could see where it goes from there. I'm better on the bike. You have to see me. The pay is very generous. Bye-bye. Hold on. Let me give you my card. You take it, think about it, and let me know what you think. Mountain Giants. Okay. Ufike kabi mkhulu. Awubo siyabuya. Hey. Ma, ngizoshela. Wema, Buka ibhola wena. lalela phela. Wema, sorry ngicela ukudlula. Hayi.
Aveni njalo ke nini. Baba yini. Nivuke ke njalo ekseni sobonana bo. Ilezi ingane bakithi. Wephilani? Hey. Mfana wami. Umbonile ubhuti wakho ukuthi ukorigolo lokwini. Ngizwile. Uzwile. Lengane madoda. Lo muntu ukore igoli kwi-PSL Soccer League. Akushoni uthi PSL. Hayi kona lokho ke. Hawo. Wemfana wami. Ma. Ubungabona. Hey, umsindo obulapha. Amatafula umsindo. Amakhwela. Kuvibrate ama-drink. Hey, uyabona kube mfana bengisamncane lapha. Buzo ngibona kahle. Bheka kudansa wena. Hayi futhi namhlanje mfana wami. Yabona abantu philani bayaphuza. Futhi lungathi abakini. Suka namhlanje. Ma. Yakho Uyakhumbula ngizokubona. uzongibona. Angithi ngalesikhathi bezenzeka phela mfana wami. Kanti umbonile imfowini ekora? Ma. Kunodaba okumele silixoxe. Awulimayelana indlu kadidi. Ubani osekutshelile? Lalela philani. Udeda ngamina suke nje akudeda ngendlale wendlu. Uzobehlala noba kule yandlu. Angazi phela. Akasiye kudedi yena. Ma, cha ma. Lalela phela. Ma sixoxe. Ma. Ngicabanga ngi-underbag lempela sonto. Hayibo. Ikuphi ke manje Jehova lapho ke manje futhi e-Underberg? Yazi bekuneteam edlulela ngamabhayisikili befelwe ibhayisikili behambe futhi makhenika befuna makhenika. Ngathi hey angibasize nami. Hayi ngathi ngalithi ibhayisikili ngalithi bavele bangithanda. Kodwa sebehambile. Manje ngithi yazini angibalandele ngebhayisikili kusasa. Ngizohamba for sure bengakafiki ngizobafica. Ngifuna ukuya ngebhayisikili lami khona bezobona ukuthi ngiyakwazi. Leyo team ukhuluma yakuphi? Ama-professional ma. Uyabona ukuthi awuyazi lento okhuluma ngayo. Awuyazi lento okhuluma ngayo. Yazini philani? Ukube mina kade bengisemusha. Bekade ngizokutshela nje. Udedi lo. Ma asiqede. Saqoqa. Eheni. Ayisindi vela ngithi. Oh. Usiphathile uplastic. Thoko. Yebo baba Ntandi. Siyaphila ntombi. Bengilanga sendaweni ngase ngithi angidlule ngizobona ukuthi ngabe konke kuhamba kahle. Teti siyabonga kakhulu. Hawu bakithi. Hawu inkosi ikubusise. Hawu. Yo. No, don't worry, Teti. Uzoclean uboy, khuleka nje ungakhathazeki. Hey Philani. Kodwa ubone inkunzi phana ngedlalo ngafweni. Hayi mfana. Hayi uyashibilika, hayi uyadlala akadlali futhi. Kanti ngicela ukukutshela ukuthi bafuze ubaba wabo. Uyabona nje naye wayedlala njengoba umbona bona nje. Teti. Ngicela ukhululeke singase lounge. Ngadlula. Okay. Philani, awusenzele itiye boy shesha. Shaya nje itiye elimnandi lapha. Nje ikona ukukhathala lokho. Ayisekho into angayenza. Hayi ayikho futhi. Nalesimo sezulu nje. Hayi. Hambile iminyaka manje. Umuntu umele aqoqe ungokwakhe. Kufaka endlini. Hayi asazi lapho. Asazi lapho ke. Bakithi. Unzima.
Hayi angisazi ngempela. Wephilana. Awumbuze phela nanku udede ngale team wade ungitshela ngayo. Ngabe siyabazibona laba bana? Cha. Akekho baziwe lana. Akusiyona ithime lana. Kodwa wena ufuna ukuhamba nabo labo bantu. Kulowo mzuzu awubazi abaziwa uyendaweni futhi ongayazi Philana. Kodwa unawo umsebenzi lana. Irace eyodwa nje kuphela ma. Kodwa hayi sobe isixo asingamhluphi udade umuntu ozala ekhaya. Akunankinga mfana wami. Ningakhuluma ngikhona akunankinga. La endaweni labantu abaziwa. Njengoba bengaziwa labantu bafika nje ngamabhayisikili bayadlula. Nangu nomfana wami naye shwi ulandela labantu mamabhayisikili. Hayi ngeke. Abaziwa kodwa labantu. Hayi angivumi. Ngicabanga ukuthi mina kufanele siye kancane lento. Sihlelele kahle for unyaka ozayo. Kumele siyenze kahle i-business plan sibone ukuthi singenza njani. Uyazi ke wena ukuthi mina if you don't know what you're doing, how can you plan for it? Ngizokusiza mfana wami uthole na correct racing things. Uyayibona leyo nto? Kunjani lokho? Yabona lecebo leli ke aqhamuka nalo udede ngilithanda impela ke mina ngoba ilona ezokunikeza isikhathi esikahle sokuthi uhlele into zakho ngosizo futhi lika dede. Uyayibona into mfana wami? Kanti ngifuna hamba entabeni njengomfo wabo. Hayi mina ngimenywe kulonyaka mina. Hayi ke kanti ke mfana wami kulula kakhulu lokho ngoba phela unyaka ozayo uzoyimema wena. Exactly. Big Zapi. Philane. Abuna ke nje akayizwa ke nje le. Kunzwana ngumkani. Akayizwa futhi ngeke ayivumi. Yeah, so it was an amazing week for all of us. All of us involved, the sponsors, the association, and the players. And to crown it all with the team Teti. Ufihlile sonke lesikhathi. Ungena la nje ubhizi yangu. Teti. Inhle ngiyayithanda yazi. Ngiyayithanda. Uthanda yona noma uthanda mina? Hayi bokuhlangene konke. Ingabazi uthi no Wesley. Ngiyayithanda Teti. Wangenza umuntu ekugcineni. Mama Mhlaba. Ingabe lingane izothini mase seshaya step. Singena. Fanele uwezi ngizongenisa uWesley. Usho kanje? Awulolu hlanya leyo lingena. Yo yinhle Teti ngiyabonga. Okwalesa sithabathaba. Somuzi nethi room ngizoqasha ingane nisebenza ngazathi into lutho. Daddy. Ndoda. Oh. Hey. Uliqinile? Bese ngiklenile. Awu madoda. Suse yonke idust. Awu kuhle ke ndoda. Nansi invoice le. Awu siyabonga ke ndoda. Kodwa umtshelile ukuthi ngizomkhokhela epheleni kwenyanga. Yebo, ayisengimchazele konke. Yeah. Yazi ndoda amadoda. Useyazi phela ngomusa. Ngiyabonga ukuthi futhi lento uyicinile yayimfihlo yethu. Yabona ke njengoba ke sezohlala nami. Wena ke sezomela uthathe over lapha eTheroom.
Ngiyazi futhi uzokujabulela lokho. Uzokwenza enkulu imali le. Uzokwazi nokuyirentela. Yebo. Mina bengicela nje ibhayisikili. Kule mpela sonto lesakuyona ngisafuna ukuya le Underberg kule mjaho la. Qhamuka manje yonke lento phela. Kulungile ke mfana wami. Asihlaleni phansi next week sikhulume lento sikwazi ukuyibheka macalongo. Uyayizwa indaba? Umjaho kule mpela sonto lesakuyona dede. Yazi ngibona kanjani mina? Angilithathi ibhayisikili ngizohamba nalo ngolesihlanu ngize kuyofika khona eUnderberg ngigibele ke ngomgqibelo ngenze ngesonto ngiyabuya ule umsombuluko ekseni uzongishayela iThiro. Lalela. Mina nginomuzi engwakhaya. Nginomshado ekumele ngukhokhele. Nginebhizinisi ekumele ngilirane. Nento eziningi ezidinga imali. Into zami ngizozidayisa and enye yazo ibhayisikili leli ngizolidayisa. Ibhayisikili lami kanjani dede? Philane, thatha ibhayisikili lami ulifake emotweni yami. Dede, ibhayisikili. Philane, thatha ibhayisikili ulifake emotweni. Yimina engiklinayo. Hey, Philane. Philane. Razo. Tona kathethe. Awu hamba kanjani? Ngekhehle, ngiright. Ngifuna ezi Underberg. Ezi Underberg mshane mancane. Emshopezi. Soshana bekuseke ishange Underberg la. Khuluma kuzwakale. Ayi ngoba ngithanda bani? Underberg. Underberg mfethu. South Africa. Ya, umancane mshanaleli yazini. Cabanga kumele uye labantu nje benza. Emshopezi. Sifaka mabletwana benama ngazi la. Akabothukela noma uze Great Town. Hayi mfethu ulalela sithini lapho ngamasambane amasha kodwa tatjani. Utho. Ngizisa nje. Baba njani.
ukuglishe lefana. Akulungile, kulungile. Zobe ngikubona. Ka Uyaphila? Tag. Shay, ungisay maningi bro. Nganga-intensify. Uyaphila? Musukulala la baba. Khona kini. Sithatha telefoni sami.
Boy. What's my boy? Afuna ukudla, afuna lutho, afuna uphuza wine noma. Afuna uphuza wine noma. Thula baby, thula. Oh, nice baby. Excuse me baby. Nice. Oh, Nkosi yami. Ooh. Nice. Yo. Sorry, boy. Me. Shubaka wena, my boy. Wee. So drive imoto yakho yini PM le? PM. Yes. Hello? Oh, Nkosi yami, anginayo umuntu ozongibhekela uboy. Besides, kade ngiphuza la. Okay. Oh, phone wasekhay. Ubekwa yini la? Mzala. You need a shower. Oh. So uzohlala endlini nathi saba? Ngiyahamba. Hawu yini ndaba ubalekela ba? I-traffic. Ubalekela i-traffic, ufuna ukushayela ibhayisekile ebusuku ngoba uthi ubalekela i-traffic during the day. Angithi imoto ziyakhanyisa ebusuku. Ebusuku abantu bakhathele futhi baphuzile. So, ngiyahamba. Ngeza boy. Oh, come on, Philani. Ucabanga nje wamgcina nini uboy? Uzokudlala ngami. Ngikhumbula le Christmas. Ubaba iphambanisa ama-present ethu. Yiphi Christmas? Le wena waphuza kakhulu kuyona bese uyadakwa bese uyalala. Wena wathatha i-toolbox yami. Mina ngathatha le level lempi yakhe ebhedayo. Ngeke ngizengixolise ngalokho. Za. Phakathi kwaleya toolbox kune-star screwdriver esincane ngiyasidinga. Idirela yami yangihlupha. Yabona iqala khona kumele ivimbe ishade mayehla ithi 1 2 3 kanjalo ayisafuni. Hawu boy uyezu ma Nkosi yami ngiyeza. Lalela Philani uzibheka ukuthi unjani Philani. Lalela ngizokunikeza amathuzu wakho yezo kodwa ngicela ugeze bese uyadla before uqoleke mntana sekhaya and then ulungise lento le esesithweni sakho le because it looks disgusting. You
Philani. Lalela ngicela ubheke uBoy kancane yezwa. Ngiyaphuma kancane ngisaya la next door. Uzobuya nini? Ngiyabuya manje. Qede ngebhayisikili yakho ngizobe sengibuyile. Hayi uyaphi? La kaLucky. Kuphi? La kaLucky man ngiyabuya manje. Za. Ucabanga ukuthi uzoba right uBoy, ngizovela ngikufake la phakathi ukudla. Ngikufake la phakathi ukhothi yakhe bese ngiyahamba. Ngingakwenzi lokho. Njengamanje uno 30 minutes. Ungabuyi ngizoyishiya la ingane, ngofaka ukudla, ngifake namanzi. Sawubona bhuti. Ayingena ingane encane la wendoda.
Ngibheka nangu untombazane lo. Uthe uyakolakhi Mawu lengane lo. Uma wengane. Hayi, angimazi akaza ngena phansi. Ngicela ukungena ngimbheke. 80 rand ungena phansi lapha. Ngizoshesha, ngizothi nje qala 2 minutes ngiphume. Okay. Uno 50 rand ungangena. Qala phakathi. Hayi. Iwash lami lu 250. Ayakwazi ukuthi mhlambe uthathe lona. Hayi ngiyabonga. Ngena ingane phansi ndoda. Ngiyongena lengane phansi. Hayi. Uyaza kahle uboy. Ngicela ukuthi ungibambelele. Lalela wendoda. Lalela kahle. Ahambe lapha enzansi, lapha kudayisa khona abantu uthela ingane amakipkip. Buye la sesovala vele mhlawumbe uzosephumile. Hamba. Hamba ndoda. Sorry kancane bro. Wendoda. Akekho omunye umuntu engaxoxa naye Hamba ekhaya. Bahamba labantu bobuye. Hamba ekhaya ndoda. Hamba ekhaya ndoda. Hamba. Kancane futhi. Nxese kancane. Ngicela ukukhuluma nomunye kumuntu ongekho busy. Ngiyaphuthuma ngisendleleni ingane iyakhala manje angisazi nami ngizokwenzani. Ngicela ungisize. Over. Khona ufuna ukukhuluma nolakhi la ngaphandle. Over. Ufunani? Hamba nengane. Yini? Hamba nengane encane. Over. Akutshele ngize ngemuva. Okay. Over. Insizwa ubani igama? Uphilani igama. Uphilani wakabani? Jaca. Ojaca. Yebo. Oh, Ojaca. Hayi mina ngondangisa. Yebo baba. Udumo umthombeni. Danke baba. Ulwandla lolo izinkonjane zodwa ngoba izinto ezaphezulu. Oh. Kwapheka itshe lo mntu kwavuthi itshe kuqala. Yebo mina bengibheka nangu. Uthi Ujaca waku. Okay, ngibheka nangu umzala. Uma wengane le. Uthe uza ngapha kwami. Kwalaka. Mina nje ngiyayidlulela nje khona umjahi ngiyakubona amabhayisikili eUnderberg. Hayi wena, ngangifunda khona eCrescope. Oh, ngangifunda khona umngane wami engakhula naye nje. Engakhula naye kusukela sibancane. Sihlala sonke eCrescope sifunda khona. Eshove ibhayisikili. Eshove ibhayisikili njenganawe nje usho ukuthi nawe uyawashova lama bhayisikili. So engena ephuma esibhedlela, ngene ephuma esibhedlela, limushaya ibhayisikili. Yazi wagcina kwenze njani? Kweza la kumina. Ngamnika nangu umkhanyisandlela. Khanyisandlela lo. Uhamba uzobuya lo. Ngiyakutshela wahamba waphinde wabuya. Uyayibona lento leyo la namhlanje? Uyakubona konke lokho? ngiyakubona impela. Kwakhanyisa idlozi. Kwakhanyisa idlozi ngobani ngalihlonipha. Kwase ke kuba khona izibusiso. Kwathiwa angikhanyisele nabanye. Ingakho ngikhanyisela feel the ownership. Yebo. Feel the ownership. Umkhanyisandlela ke lo. Uziclean. Kuyozwa ngawo ukuthi wena obashaya ekhanda nawe lapha emjahweni. Oh okay, ngiyabonga kakhulu. Ungabonge. Awubonga nsizwa. Awubonga nsizwa kithi. Ngiyalifanisa ucingo. Ngiyalifanisa ucingo impela ngathi lakho umzali. Akadlulanga ngapha. Thatha nansi ifoni ukhanyisa. Ukuze lento isebenzele sona. Uyayibona leyo nto leyo. Wena khanyisa. Hayi kulungile. Ngathi asazwani. Ngiyakulungile. Manje ngoba ngisendleleni ngiyaphuthuma. Ingane isilele. Kodwa ngilungiselela wena izinto. Ngilungiselela njengoba ngikutshela ngalomfana lo wangakho umakhelwane. Umakhelwane ubashaya emakhanda. Uzofika ubashaya emakhanda lapha. 50 rand kuphela. Hayi ngoba ngithi ngiyabona nje lapha. So kwakuhle.
Sengiyobona ngawe-ke insizwa yakithi. Kulungile asakulungile. Any boy. Yes, my baby, I'm so sorry. I'm so sorry. Yes, my boy. Yaxolisa uma yezo. Yaxolisa mntanami. Ngiyaxolisa. Sanele. Angazi ukuthi ngithini. Usuku bonke. Nomngane wakho. Singihamba. Khiyo endlini. Boy. Ngiyahamba. Kahle philani. Xolisa. Siyobuya ibonana. Okay, hambe kahle. Good luck. Umhlophe kube ningi lose kuphume nangakithi kube mhlophe ngakithi kube mhlophe ngakithi kube mhlophe ngakithi
Sorry. Hello? Sorry. Hello? Is it finished? No, it's not. You're just in time. Ha. Sekuvaliwe la mfethu. Wow. Yes. Mfethu izwacake leli mfethu. Ebehambeni. Ha. Yabo bra wami mfethu njoba ngilazalo mfethu. Ngithi ngizama ukufukula umndeni wami mfethu ekhaya babheke mina mfethu yabo. Igama ngu-Ayanda mfethu ngiyaziwa kakhulu laba ngibiza u-Ayama brother yabo leyo nto. Into ebuhlungu bra wami ngigulelwa intwana yami mfethu. Ivuvukela inyawo ngathi izophuma amanzi. Uma wengane ushoda ngamandla uphethwe i-TB mfethu noma yini ongangipha yona ngiyacela mfethu. Ha mfethu. Ubonakala ngokuthi uhlale wedwa njengesitsha senja mfethu. Yabo mfethu abantu abancishana nokudla bra wami mfethu. Mfethu abahlali isikhathi eside mfethu ngiyakutshela mina mfethu. Sathi ngakuginqa naleli bhayisikila nalakho mfethu nomona mfethu. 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 Ngiyabonga njalo mfethu umunawo nembeza mfethu. Yabo bra wami. Bayihlephula mfethu inhlanzi ebandleni mfethu yabo lona. Mfethu wasabisi. Wes! Boy. Yini manje? Udliwa yini phela nebusweni? Ngi-underbank. Manje ngithi ngihamba la edolobheni ngibanjwa amaphara. Bathethe isikhwama sami, bathethe yonke into, ngishaya. Manje ngisazi ukuthi uzokwenza njani. Ngihamba manje ngihamba. No, vele ungene ngaleni. Usilinde. 15 minutes phela. Ngena. Hamba ngani ngale gate ini? Woza bwana, hawu. Philani.
Usandizobona. Hello? Kuphi khona? Aw, mam. Wow, Unjani bo? Ngiphuthumile. Hayi, asingene. Athi sebekushaya yini? Philani. Nawe kodwa. Ulimele yini? Bakulimazile? Kunemgomo ke kumele ilandelwe ukuze sikwazi ukukhulula lo msolo. 1800 ukuthi utholakala endaweni engafanele uthatholakala kuyona. Kuba u740 ukuthi uphula impahla. Kuphinda kuzoba u250 for ukuhlanganisa wonke lo mcimbi enobonala. Asingakhohlwa ke baba ukuthi kuno 500 rand extra ke. Omele ukhokhe for ukuthi lo mfana akwazi ukuthola ibhayisikeli lakhe. Hayibo. Nsizwa, ngabe usalifuna ibhayisikeli lakho? Hayi. Akube njalo. Philani ngizwa lapha. Philani. Kuphule wena awuboni yini ukuthi ndifuna ukukhuluma nawe wena? Philani, yazi masingajika sisangafika eUnderberg. Uyagula wena. Asilapho sekhaya siya khona. Yazi phela manje ngafuni ngingangishiya nje la. Hayibo Philani. Kanti wena umthetho wakho ucabanga ukuthi ukhuluma nobaba ukhuluma nathi? Awazi ukuthi ukhuluma nabazali bakho thina? Wavele nje wangasahlonipha nesithubeni. Kanti kwenzakalani vele kwena? Khuluma. We can't help you if you can't identify the issue. Isho ukuthi kwenze njani? Sihlale phansi silungise lento. Yazi kube sihamba nobaba ngabe sibhekeli. Hayibo. Philani kwenzakalani? Ba, nawe ngizama ukuhlanganisa izinto zami. Okokuqala seziyahlangana. Hlanganisa izinto zakho ngebhayisikeli lokuntshontsha. Akusilona futhi lakho leli. Hey wena man, bawa kwenkolekta imali yami wena man. Hayi ke sisale. Philani wenza. Hayi man. Hey wenzani man? Hey, uyifuna kanjani imoto ihamba wena mfana? Thoko. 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 Ba. Thoko. Ba. Thoko. Ma. Yekhikistano. Thoko. Ma, fonela umfowenu umtshela sihlangane esibhedlela eMaritzburg njengamanje. Shesha. Usalo. Ba. 1 2 Kanini
Dad. Kuzolunga. Hayi. Uyabona Philani mfana wami. Ungikhumbuza nami ngisanga ngawe. Uyabona yonke into nje yahamba kancane ngamaphupho amakhulu. Uyabona ukulangazelela nokuphokophela ufuna into. Kokuvele nje kuvele kube emnyama emehlweni ngingabe ngisabona lutho ukuthi ngingafika kanjani. Kodwa ke Philani mfana umzibuke. Zibuke. Mncane, educated, in a free country. Kuleka mfana. Uyabona Philani uma ngabe ungabheka Philani la siphuma khona uzobona ukuthi uyakuda wena. Ukubalekile nje into efana ukuyenza manje, relax. Okay? Yeah, nenza njani ngam? Nenza njani? Hey? Philani. Sesingangena phakathi. Family only from here? Mom. Didi ngiyakwazi ukuyihlalela. Uzolala yekela inkani. Noma ukhulu nenkani. Nezandla futhi ziyasebenza, ikhanda kuphela elimini. She's just had a minor whiplash. I've given her some pills for the pain. All she needs right now is a good rest. Thana ngikwenzele. Hawu. Ngithi le stress ngafuna ukungenza lokho esigeje. Dad. Angithi niyazi ukuthi siyashada. Hawu. Wesley. Ngiyajabula mfana wami ukubona. Phela usuhlezi umatasa nebhola nje. Sesigcina komabonakude. Andilutho-ke mama. Jabula mina ukubona nokuthola ukuthi i-OLED li-right. Letha ngikubambela. Philani. Ucele ukugeza wena. Mfana wami. Ngiqinisile. Yazi mfana wami. Ngiyajabula manje ukuthi uzokwenza into ethandayo. Ayinenkani. Ufuza ubaba. Kodwa ke konke sekuzolunga. Angithi Dad. Angisayi Underback. Umsombuluko ekseni ngizovukela e-tea room uphumule wena. Philani ke ngivumeke leyo. Lingamenela imi-tea room. Ikusasa lakho lo mfana wami. Hayi, impela uqinisile uma wakho. Awu. Sisambile isikhathi. Dad kuzomela phuthuma. Hayibo. Phuthuma uyolanda ibhayisikili lakho ndoda. Wesley. Ma. Mfana wami. Uyakudinga umfowenu ukuthi aqhubeka entabeni awuqedela lo abese kuqalile. Yeah. As in? Yes. Oh, then it's Zamia Mimot. So dinge vorbei. Yazi? Ngiyazi uthi khona umuntu esingayithola. I'll tell you what I have that no one else across the floor has. I'll tell you that without me, you're just another 21-year-old who's still 3 years from breaking.
Because I'm honest. Think about it. Always the chapter. Like, yes, well, you know. Okay, hold on. Uyangizwa? Hello? Yes, uyangizwa. Ngithi sengibuyile. Okay. Okay, ngizoba okay, let me just think. Okay, nine. Okay, you have 9. No, you have 10 golds in the coastal stream. That's what? 5 golds in the PSL? I can't get you Sundowns, but I can get you Amazulu. Uthi baba kumele ngihambe. Khona baba wakho lapho? Lalela, nginamagoli awu-14 kule season. Akekho ongakwazi lokho. Ngingathola indawo kunoma yiphi iclub ku-PSL. Akekho ongakwazi lokho. Together Management Services, Nontathelelo speaking, Gaxis. Haya, Philani, dingo usizo. Where's? Angitholanga yazi usokele. Awumtshela ngani ukuthi umene njani? Mfethu ukuze ngisondele eduze kwale yangane ubaba wakhe udinga ukuthi ngibe indoda ende enobhebhenene lwentshebe enebase. Umfonele? Utheni nefonini? Ongitshele kahle Wesley, why are you my client? Hayi yabona ke manje lo mbuzo ngibuza nombuzo dom kabi la. Philani, dingo usizo. Akathathe yakhe imoto. So imoto yami izokhusha phansi. Okay, so umuntu okhushisa imoto uyena lo dinga ukuthi mina ngimnikeze yami imoto. Yonke into ezokwenza emotweni yakho ngizoyikhava. Ngicela umdrive. Hayi, that's definitely not happening. Oh, kunganjani ke emva kwe game namhlanje ngiset up a meeting face to face wena noSokela. So khokhela. Philani. Oh, by the way, ukuphendula umbuzo wakho ngibuza noDom. Yes, I'm your client. Phela futhi akekho ongazi ukuthi wena ukhokho vula kule industry. So, ongaboni ongathandi ne? Yini? Udinga ukugeza. Hey, woza mfana. Antala likhona ibhayisikili lapha. Uyalibona? Lempana ngivula amehlo lapha eceleni kwethu awuliboni. Hey, uhamba ukubona nto. Hey, adlala ingane. Siku right ibhayisikili. Philani. Lila emfuleni.
Philani! Philani! Ukuthi wena unenkani yeselula ukuyitshela ukusebenza ngokuyikhandla kuyikhanda kanti inkani nje iyodwa uzokuvila lo angazi indaba uyitshela ukuthi ngibona kunani uthenga ngento Bed? Good. Okay. Uyahleka kumnandi. Hey. Oh. That was not a ball. No. Sengiyahamba. Huh? Ngiyahamba. Philani. Huh? Wenzani? Ngiyanda bheka. Lokho ngiyakwazi ngiyakubona kodwa wenzani wena? Ngobani? Ngoba yini Philani? Ngihamba ngisazi. Ngiyabonga. Philani, we are so happy to have you here. I'm the sporting director, the team manager, and it's my job to primarily oversee the team's obligations and sponsorships.
as well as I just make sure that everything's running on the ground. Here, we've got our head coach, Gibson. We just call him coach. Here we have the lovely Bongi, our physio. Hi. And she makes sure that our muscles are in working order. We've got Karen here, the handy lady, our assistant. She knows where everything is, as well as how much of it there is. And yeah, you'll see what she does a bit later. And here we go. This is it. This is where you fit in, the mechanic station. You green light all the bicycles before the races, as well as clean and service them afterwards. Yeah, you know the drill. So for today, we've got everything prepped for you. You just got to tag and bag them afterwards. Yeah, got any questions? Giannis, can I ride? Simpelani, I don't think it's going to be possible. Besides, it takes years of planning and training and the high entry fees. I rode all the way from home. I'm good at long distances, short distances, all the distances. You rode all the way here? Yeah, I used to play soccer, so my legs are very, very strong. And my hands can grip anything. My eyes are sharp, Giannis. You'll see. Let's put a pin in it for now. You fill up the mechanic position until we find a suitable replacement, and maybe then we can revisit this, okay? Giannis, listen, my hands are tied. Enough of this now, okay? Yeah, okay. I will quickly race and come back. Like you said, the bikes are ready. I just bag and take after. I'm starting to think we might have made a mistake with you. What don't you understand about the word no? All of it. Put me on a bike and I will win you races. You stubborn son of a bitch. We'll make a plan to talk later tonight. For now, call Rick about to make some plans. Make sure one hand. And we'll make a plan to talk later tonight. Okay, so I will be back in the next, say, 2 hours. All right then, thank you. All right, see you later. And then, leave me bicycle. Azame futhi. It's 5:10. Closing time was at 5 o'clock. If you could please just make an exception, I promise we Come won't back take... next year, ma'am. There was an emergency and we couldn't prepare in time to Start now, and you'll be well prepared for next year. Next year? Look, you're late, and I can't give you special treatment. It's closing time at the start and finish, and I have to go. We had to travel all the way from Kranskop. Do you even know where that is? Don't know, don't care. Okay, look. He stole his father's bike. He rode all the way here. He got mugged on his way here. His mother fell out of the car. She got admitted into hospital. He fell into a ditch. And now you're telling us that we can't register. It'll just be a minute. Please. We need this one. Do you have the registration fee? Yes, of course. Fine. That'll be 1,500.
Hey, calm down. Just breathe. Breathe. Okay, loko sobe sikubona. Relax. Hey. It'll get better. It'll get better, okay? How many of these do you think you can do in about a year? Oh. Fanele sithintane nomuntu mayelana neingubo lezi and mhlambe nebhayisikili elisha. Awukahleke ngebhayisikili lami. Awukahle nje. Ungangitholela idireyila. Nayi Aw, omnandi ubhiya engabe bawenza ngani. Bona wena ke ujaca ngempela. Omnandi umbonzi ingazi ba Hlala la. Ay, ethu. Bafosi. Webafu. Yeah. Ziwu2. Yeah. 2. Yeah. Izinto ezingibekile simo mina baba. Yeah. Uma ngijabulile noma ngijabulile. Yazi. Hey. Aw. Ngizwile phela bathi ukorile ku PSL Soccer League. Awu abadlali bethu ke labo. Tshela. Yo. Nginiqedi ngephunga ngisogeza. Sibonge. Siyabonga. Angihamba. Phelile. Awuqeda ubhe. Phela le. Yabo, Ntwana. Ubethama lakhona. Abayiqhenya ngabo. Abayiqhenya. Awuda. Manje. Hey. Awusho ke wes. Ukabuza nje ngami. Hawu. Wamnandi ubhiya. Ngathi ungabindeka.
Yebo. Lozaliphume nangakithi. Lozaliphume nangakithi. Lozaliphume nangakithi. Lozaliphume nangakithi. Lozaliphume nangakithi kuyoze kulunge mfana kithi zonke izizwe zidlakithi bayasithanda sithi sigenci dala mgudla ngiletsheje nginuka impethu mfunda isikole ngiphithiphithi baluhlweza ubukhithikhithi kodwa ngithi lozaliphume nangakithi lozaliphume nangakithi lozaliphume nangakithi okumhlophe kube ningi kuze kuphume nangakithi kube mhlophe ngakithi kube mhlophe nakithi kube mhlophe nakithi zonke izizwe zidlakithi bayasithanda sithi sigenci dala sigudla ngitshetshi kuloku impethu funda isikole ubuphithiphithi sibhala ubuhleza ubukhithikhithi kodwa ngithi kuze kuphume nangakithi kuze kuphume nangakithi kuze kuphume nangakithi okumhlophe kuze kuphume nangakithi Pinpoint location, pull up on you in the spaceship. We got the vibe on the spaceship. She wanna ride on the spaceship. Summertime, I'm in the Benz. We hit the beach like it's the 4th of July. I love my bitches are fine. We drink champagne, we leave the drama behind. Yeah. Pinpoint location, pull up on you in the spaceship. We got the vibe on the spaceship. She wanna ride on the spaceship. We got the vibe on the spaceship. She wanna ride on the spaceship. Pinpoint location, pull up on you in the spaceship. We got the vibe on the spaceship. She wanna ride on the spaceship. Summertime, I'm in the Benz. We hit the beach like it's the 4th of July. I love my bitches are fine. We drink champagne, we leave the drama behind. Yeah.